kahle kahle ngaba nje yabona ngaba nje ngoba na uSuzanne lo shiwo kuthiwa ngiqhathaniswa naye lo muntu uyabona nje iqolo lakhe lo muntu ukuthi akulona wakahlaba bani mana umgodi wakahlaba bani awungitshela wakahlaba bani umgodi mana lelela man wakahlaba bani neqolo lakhe umbuka nje umuntu lo ugunsu nje uyabona ukuthi iqolo lokusuza lela kulona iqolo lokupenda leli masimba nje umuntu uyabona so wathi mina ngifonele emadoda ngisizokuphathwa yini lapho msunezinje hawo lalana madoda wathi yena khona umculi yangizwa ngithini lalela hlehla asebenza lonto le isebenza apha ayisebenzi la hlehla hawo okay uthi yena ufonelwe umculi kaMaskandi wathi sengispenda imali engaka ngomcimbi wempucuzeko uba lo spend imali engaka ngomcimbi wempucuzeko ungasipanda ungane ibhizinisi kithi umculi thina sithola imali ngokuthi siqashwe siyoculela abantu mina umsebenzi wami nje ukuthi makuzoba nempucuzeko ngithi emagroupini ngithi induna tshena abantu bakho ayiphelele lapha ngithi sibanibani ayiphelela bese ngiyaposta epage bese beyabona abantu bese beyasuka abantu bonke beye kuphi kwimpucuzeko uba lo muntu sospend imali ethu idlula ko 50,000 yalapha ugayikipha uyabona so manje ubudedengu bonke uveze yena umcineke uyayifanela Nkosi yami nami yabo ngiyamazi lo baba uyafanela lapha uneqiniso yabo mina ngineqiniso yabo nje ubungibona mina ngoba ngikhuluma manje omunye umuntu onenzondo yothi uyadavuza Igcokama yabona ukuthi ngiyadavuza yabona umcine Beleni bantu sikala ngajona usikala ndinikonyana umpopa la xandu velukaba msaqhuma kwabantu emzimkhulu ayishaba okay ungqoro sibathi impunze emnyama umpopa ngumpopa sabatha phansi kwalana mgcobelo hlakathi yatathu itshebe manje uyahleka kancane fishifishi umpopa dameni yahlala khona sikala ngajona angahambi ngathi angihamba noqwaya phela sizobantu ujuqu sibindizengo yena ngimthatha phansi alengaka sengispenda imali engaka ngomcimbi wempucuzeko uba lo spend imali engaka ngomcimbi wempucuzeko ungasipanda ungane ibhizinisi kithi umculi thina sithola imali ngokuthi siqashwe siyoculela abantu mina umsebenzi wami nje ukuthi makuzoba nempucuzeko ngithi emagroupini ngithi induna tshena abantu bakho ayiphelele lapha ngithi sibanibani ayiphelela bese ngiyaposta epage bese beyabona abantu bese beyasuka abantu bonke beye kuphi kwimpucuzeko uba lo muntu sospend imali ethu idlula ko 50,000 yalapha ugayikipha uyabona so manje ubudedengu bonke uveze yena umcineke uyayifanela Nkosi yami nami yabo ngiyamazi lo baba uyafanela lapha uneqiniso yabo mina ngineqiniso yabo nje ubungibona mina ngoba ngikhuluma manje omunye umuntu onenzondo yothi uyadavuza Igcokama yabona ukuthi ngiyadavuza yabona umcine ngathi uyadavuza kanti lutho akadavuza uphathiswa imphaka manje imphaka ayiphethe akakwazi ukuyiphaka yonke ngoba manje le umphaka azoyiphatha masephaka yabona ngisho uyehlule ukuphaka ngoba uphaka amanga yabo ukhuluma amanga yamhlula kunontshata lapha akuthiwa bayingcenye yempucuzeko untshata ngixhumana naye everyday ngixhumana naye izolo siyodlala ibhola nje nini ngomhla kanani nontshata MC Ntshata i-team bese kuba Igcokama i-team futhi yabona untshata nje siyaxhumana naye kahle si right asixabene lento kuthiwa ngihlaza ngipenda ukuthi ngilihlaza amanga lawo ayikho lonto xhumana nontshata mangixhumana nontshata untshata uyimember yempucuzeko makuthi ngihlaza mina kuthiwa ngiyadeleli kuthiwa mina ngiyadelela ngithuka abantu kuphi ngoba ngikhuluma iqiniso mina ngathi labantu laba bafuna kuze kuphume isidumbu ngoba benza ibhizinisi ngomculo kaMaskandi bafuna kuhlala exatshana umculo kaMaskandi ngikhuluma iqiniso yabethi ngisho bayazi futhi nabo ukuthi ngikhuluma iqiniso njengamanje bazama ukwenza damage control bazama ukuthi nina abalandeli nibone ngathi mina ngiyabheda noma mina ngibone ngathi nina niyabheda yezwe ngisho bathi bona bekangiqasha noma ngabe kuthiwa ngithini yezwe ngisho bese ngathi noma bezongathi into engisho abayazi yabona ngisho ba wrong
Cineke uhlala ivele ezithombini. Asikho isithombe sami mina nomcineke. Masikhona siveze njengamanje. Ngi-artist elikhulu futhi ngu-number 1 kumaskandi. Kodwa nginaso isithombe sinomcineke. Uma sikhona siveze njengamanje. Ngisibona. Sibono yizwe livezana isithombe njengamanje. Mina yabona ngithi mina ngixhumana noNtshatha. Siyodlala ibhola noNtshatha next week. Mhlawumbe ngagcina futhi nakhona ngenxa yalezi nxushunxushu. Mhlawumbe kuhlehla angazi. Ngoba uMasondo waziyo ngoba baxhumana noMasondo kakhulu. uMasondo uyalithanda ke ibhola, uyabona. Ngiyalithanda ibhola kodwa nje halfway ngoba mina ngiyinkabi. Njoba ngiyijongo. Mangithi ngiyinkabi omunye ngiunderstand. Ngiyijongo insizwa yasemakhaya. Kungenzeka sidlala ibhola MC Ntshatha team kaNtshatha next week ngomhla ka9. So njengamanje uma mina nginempi nalaba bantu, yabona, uma mina nginempi nalaba bantu ngixhumana kanjani noNtshatha? Exhumana noNtshatha uright nje. Umkhaya wami uNtshatha wakaNongoma. Futhi mina ethi kuthiwa ngiyadela ngihlaza ngiyazi mina. Mina mfowethu uyabona mangisuke mina ngisikaza umuntu ngejozi. So ngempela kukhona okushaya amanzi kuyena, yabona. Futhi mina ngumuntu wamanqoko, akekho umuntu ongazi. So ngingqokolela nje mina kumaskanda anginayo inzondo le yangempela le serious, uyabona. Anginayo inzondo, yabona. Ziningi izinto engayibonga mina. Ngingabonga uNkulunkulu. Ngingabonga uNkulunkulu, ngingabonga abalandeli bomculo wamaskandi, ngingabonga isupport, ngingabonga izinto engayibonga. Kodwa before ngibonga angiveze isizathu njengamanje senza ukuthi ngingabikho Mpucuzeko ngoba njengoba nami bengikanta nje ngoba angikwazi ukukhuluma live. Njengoba ngikhuluma live ngiyaqala mhlawumbe ngizophinda futhi ngikhulume ngelinye ilanga. Isizathu senza ukuthi ngingaveli mina kuMpucuzeko. Abahleli beMpucuzeko baveza ukuthi mina angicishi icala. Banecala abantu ukuthi bangikhupha ngeBhamu ngiyi-artist. Bathi benza umcimbi wengoma wazwelonke bangibandlulula. Baphinde futhi benza ingoma babenza umcimbi wamaskandi othi Mpucuzeko. Kodwa futhi bona abaphucuzekile bajaha ama-artist ngeZibhamu, yabona. Bajaha mina ngeSibhamu. Ngijahela ukuthi ngingaveli phambi kwabantu ngoba yazi ukuthi nginepower. Mangivela phambi kwabantu abantu bazojabula kube mnandi. Yayizwe lento engishoyo. So into exabanisa mina noma into emile uManga bathi bona ngivala icala ukuze bengiqashwe kwiMpucuzeko. Mina ngithi ngeke ngilivala icala bengaxolisanga kubalandeli bami ngoba lento abayenzayo yayishuthwa ngoba kokhona abantu bamakhamera aka TV. Yavela isobala futhi necala ngilivule mhlambe kuthanga nje. Mina ngihambisana nokundaba yamasimbo ukuvula icala ngoba lokuvula icala ngiyifila ngathi angisayona nje insizwa ukuvula icala. Kodwa ngoba ngihlela umthetho ithe ngilivula icala ngendlela ababa wrong ngakhona, yabona ngishoyo. Ngivula icala mase ngivula icala bathi bona ngivala icala ukuze bengiqashwe kwiMpucuzeko. Bona abangiqashwe kwiMpucuzeko icala likhona beqhubeke belithethe icala esithi lingaveli phambi kwabantu ngoba bona baba necala vele. Umuntu ophula umthetho okhipha iSibhamu akhiphe lomunye umuntu amkhombe ngeSibhamu amsabise azamoshe ngisho impahla yakhe, lo muntu unecala, yabona. Icala labo ukuthi bangikhomba ngeSibhamu ukuthi bangi-attacker bangilwisa ngiyi-artist ngingalwi nabo, yabona. Ngiyacela ukuthi ke nazi ukuthi namhlanje yonke into ekhulunywayo ingamanga. Iqiniso ukuthi nje bona bafuna ngivale icala ukuze bengiqashe. Uma ngalivala icala bazoqhubeka bengangiqashi ngoba bona bathi banedile njalo bona. Manje inkinga la khona mina ngiluzi lutho ngongangiqashi kwabo ngoba mina ngiyaqashwa iviki neviki mhlawumbe no3 wemicimbi ngeviki. Uyayizwa ukuthi ngisho uhulumeni yafisa ukwazi futhi ukuthi uhulumeni ubaxhasa kanjani abantu abanjengomcineka abanjengoxolani Mcineka noGay abanikeza imali ukuthi beyomela amabhinci. Abantu abazokhipha iBhamu behlasele iartist behlaselele ukuthi linamandla kodwa amandla elinawo alibakhothameli bona.
ngoba bafuna mina ngikhothamele bona ngizwe ngabo. Uyabona? Bafuna mina ngikhothamele bona ngizwe ngabo. Uma ngasezwe ngabo bangihlasela ngeBhamu, bangivimbela ukuthi ngingayi kubantu. Abantu bakahulumeni, abantu benkosi. Abantu bami nami njengoba ngiyi-artist abangithandayo. Yebo ngisho benza ibhizinisi ngaleyo nto leyo bona. Labantu abasebenzisa inkohlakalo bafuna ukuthi umasikandi njalo uhlale uxabene, uhlale kuliwa. Mina kaze ngixabane noSuzana. uSuzana njenge ngixabane naye mina. Suzana ngabafica mina besendimeni becula ngo2012. Mina ngafika ngo2014. Yabona? Shuje ake senze iqiniso nje. Shuje mina sengaswa ngilwe noquality nonxubani ubani. Quality ubani ulimit. Yabona? Sengasola mina ngibuquzana nolimit. Ulimit mayithi uyacula ngithi mina uyabheda cila uyabhimba limit. Abafana abancane khona abafana abancane nabashaya ingoma njengamanje. Sengaswa ngilwe nabo mina labafana labo limit. Kanjani? Yabona ngisho. Suzana noDlubheka noMfeze Emnyama abantu noKhangelani noMjikijelo abantu okumele belwe ngalesa sikhathi bafika bodwa ngo2010 ngafika ngo2014 sebekhona kufanele ngabe labantu baxabana bodwa waye bexabana nomuntu wafika mva kunabo ivukani lalike libuka imicimbi nami ngibuka umcimbi kanje sidlala omaskandi ngibona hawu nabadlali omaskandi noma ngenali iqha kodwa ngibuka nje onabadlali amaskandi. Kodwa namhlanje kuyisibusiso kumina lokho kufanele ngibonge uNkulunkulu ngiyabonga ngivele nqa ngibonga ukuthi kunabantu abayibiza ngimbangi zami engabafica emculweni bebadala kodwa njengamanje balenga ithonto kumina ikakhulukazi njengayo lo oqhathaniswa nami yabo lo muntu lona mfowethu uyazi ukuthi akazi yena ukuthi uyinhlahla engakanani kumina lo muntu utshela nina engahlakaniphanga ukuthi hlakaniphani zibuzeni ukuthi yini eyeke oDlubheke noMfeze Emnyama ontanga yabo noShilisi noNdiya nani yini anake mina ngafika muva kunabo ngafika becula uSuzani Dlubheke Lokhuzana ubano baningi nje abacula becula ngasikhathi mina ngafika muva ngivukane nginabo kodwa nje manje balwa nami bonke othe mboko mina kuyisibusiso lokho wale mgubo wacula mina ngangifunda standard 2 yeze ngisho igrace ngibonga igrace uNkulunkulu ukuthi ngagcina ngishutha naye kwicassette uAl Mjikijelo babegidela umgqumeni ngibabuka ngifunda angazi ngifunda abantu ngifunda isikole ngifunda emakhumbuza lapha emakhumbuza ngoba ngibalekile ekhaya ngenxa yezinto ngihlabana empini ngase ngibalekiswa abazali uyabona babecula uMjikijelo noShilisi noJava zemnike becula kumgqumeni kuyisibusiso kumina ukuthi ngagcina ngishutha noMjikijelo kanje kwicassette ngiyambonga uNkulunkulu ngiyabonga baba yebo ngisho ngiyabonga futhi namanje ukuthi abantu abasangibiza ngeimbangi zabo abasakwazi ukuma yabo nje manje ngikhuluma manje kuzoqhamuka ama-essay kuqhamuka yonke into ngathi icabanga kuqhamuka ama-essay kuqhamuka o-life isiphuhlu so-life kubantu abafika kuqala kunami emculweni yabona mina ngafika muva ngingane nje futhi anginendaba mina mfethu ngiphila impilo ingakho ngithe mina ngikwazi ngisho ukwenza ingane ngeke uyenze ingane une-stress yezwe ngisho une-stress uyabona ngoba nawe uSuzani lokhulunywa ngayo lo Suzani lo oqhathaniswa nami mina ngikhathazwa nento nje engayi-understand ukuthi yini yazi angazi nokuthi unukaphi lo muntu njengoba ngitshela nje angazi ukuthi unukaphi njengamanje kodwa yena wazi uhambe elandela zonke indaba zami ethi mina ngiqashwa ngemali engaka ethi mina angihlawula ngami ethi sakupha ngahlalo zonke indaba zami mina ngazi indaba zaloya muntu yabona umuntu wafika kudala noDlubheka nami emculweni kufanele ngabe ubhizi noDlubheka noMfeze Emnyama ubhizi nami mina nje njengomfana omncane olimit ngoba ngichaza ngisibonelo nje ulenga ithonto kumina lo nto iyodwa nje ngitshela ukuthi mina hayi ngisaphila isibusiso lento kumina ngoba ngisaphila nje emhlabeni ngitshela ngqo ukuthi hayi bona abantu abangidudayo labo kahle kahle ngaba ngisho yabona ngaba ngisho ngoba na uSuzani lo shiwo kuthiwa ngikhathaniswa naye lo muntu uyabona nje iqolo lakhe lo muntu ukuthi akulona wakahlaba bani mana umgodi wakahlaba bani
angitshela wakahlaba bani umgodi mana lelela man wakahlaba bani neqolo lakho umbuka nje umuntu lo ugunsu nje uyabona ukuthi iqolo lokusuza lela kulona iqolo lokupenda lela masimba nje umuntu uyabona so ngilana kutheni ke ngilapha ekutheni kahle kahle impilo yami noma mina uyabona ayifocusile lezi zombangi nani kuthiwa ubani akazwani nobani angifocusile ngalo nto leyo nangifocusile ngijabulisa abantu ngithi angcone ekhaya ngithi ubhayisi ubhema solahle phansi mfana ufuna uba ngaphansi kwapana okwala mina kumnandi nje siyaswenka kuba mnandi kuba nje ushona kwelanga siyopheqa yabona mina nginayo leyo nto leyo yabona yonke into eyenzekala ukuthiwa ngiqhathaniswa nobani ngoba ngisho nje ngithi lo muntu othi uSuzane ngendlela desperate ngakhona lo muntu ufuna udumo ngami ngalendlela ukuthi desperate yabona ngisho njengenhlanzi yomela amanzi lo muntu usengalala ngisho emgaqweni makuze ubhobo mhlambe nginhlahla ngoNkulunkulu wami ngimvike ashayisa ahlafize udozo onozipho oluboliwe bese ehamba eqhuka kuthiwa ubukelani Suzane kwenze njani ethi hayi ngoba ngiqhuka nje ngashayiswa uGcokama ngimba nginegcokama mina siyaxaba asizwani njengegcokama bangukuthi wangishayisa lo muntu lona ngisho emcimbini ngikhona uhlale usuke emile nabalandeli kanje ngikhonkotha namavideo aveza leyo enginaso futhi isiqiniseko sokuthi ngelinye ilanga lamavideo ayovela einkantolo ngoba khona lapho kuyothi chifi khona kimi ngomfo khona kuyothi chifi mhlaza la kuthi chifi ayovela ngisho einkantolo lawo mavideo engikhombe enza yonke into nje kahle useless lo Suzane lo abazama ungiqhathanisa nabo ngabe bayiyeka leyo nto leyo bona befocus ebusinessini benza umculo bejabulisa abalandeli bamaskandi beyeka ungena empini zomaskandi omcuneka noku yabona benza umcimbi kamaskandi ozojabulisa wonke umuntu bephume kulento ngoba ukube bayazi lento ngiyithatha useless kanjani yabona angimazi ukuthi unukaphi nje lo Suzane njengoba ngikhuluma nje ngamanje yabona angazi ukuthi unukaphi ngoba anginendaba naye indaba zakhe angiyifuni ngisho umuntu kunabantu mina basemandaba ukuthiwa basemandaba engize ngibazi ngalo ukuthi ngasemandaba mandaba kuphi sebaza babaningi ngakho sengazi ukuthi khona amandaba yabona ngithi ngoba nginasisazelo sokuthi abantu kuyenzeka bezonda umuntu ngoba nalo Suzane lo unazi izinto zakhe ngosami ezinhle azenzayo emphakathini wangakubo yabona so ngenza sakuthola abantu abamphakathi abanomona abamonazelayo bese bezothi kimi hey amafayila kaSuzane athi ngithi mina usek lo Suzane mina ngiyikho kuleyo nto leyo yabona nginabantu ngabe kade ngafika mina ngisho khona emandaba lapho hlala ngimenywa nginemicimbi mina ngimenywa yonke yabona kodwa ngifika khona ngenxa ukuthi lo muntu angimthathi serious nakusasa ngase epost uhit emapost kuze koshona ilanga epost ngami mina nje lalelani nginitshele mina sengiyavala manje lo maskandi lokubona njengamanje noma njoba ngumaskandi umaskandi kahlahle mina ubizo lwami umaskandi start lesi mina ngidalelwe izinto ezinkulu kunalezi zinto engiyibona njengamanje kusafanele ngibuyise ubukhosi bakithi kwamanqele alisiki sizo kuthiwa kusebukhosini bakwamanqele kodwa futhi sikhona kodwa ngeyinkinga ezithize yabona asikho ufuna ukulwela ubukhosi bakithi ukuthi buye kwamanqele kunento eziningi ezinkulu mina ngidayelwe zona ezubunsizwa lento eniyibona lapha nje kahle kahle kusemizekelo le sesitep business kuphile kanje lo maskandi la ngiyashaya iginci ngoba vele into esiphiwe kumina ngiyenza kodwa sesitart lesi sekhona izinto ezisizayo zazoba senkingeni yabo ngilinde ukuthi la nalapha indlu enkulu ngoba lapho kuqedwana akuphuma iqiniso liqonda ukuthi iqiniso lithini bese ngibhekana naleyo ndoda eyobibekiwe kuthiwa uweke manje umele umuntu okombali bese ngilungisa ubukhosi bakithi kunobukhosi bakithi kwamanqele mina kunobukhosi bakwa mavundla kunobukhosi bakwa Semachunwini kunobukhosi base
ngoba nombhela umbhenso obani umuntu yabona angindaba kodwa ubukhosi bamanqala kubo kodwa futhi bukhona ngiyazi futhi umuntu obuyisela ubukhosi mina akukwazi ukuthi isibonge esineqhawe njengami kuthiwa ubukhosi bakho nabukho amanyala la ngisazoyilwela leyo nto leyo ngoba ngisho isilo umdlokombani ngabonana naye wakonfirma lokho ukuthi hayi bukhona ubukhosi wakhe khona into efanele siyixoxe sazoyixoxa asixoxa ngalezo zinto lezo kodwa siyoyixoxa naleyo ndoda eyobekwa lapha ya unenzondo wena udlala ingoma yami kodwa unomono uthanda ingoma yami kodwa unenzondo udlala ingoma yami kodwa unomona wena uthanda ingoma yami